Sawubona Bhuthemba. Mfowethu ngina 34 years, ngizoba na 35 ngoMeyi 2022. Ngaqala ukudubula abantu ngina 17 la ngaboshwa khona. Sengidubula abantu abawu-37 engababulala mina. Abawu-30 ngababulala eThekwini, abawu-7 ngababulala eGoli. Kahle kahle bengiyinkabi. Bengihlala kwaMashu ehostel eThekwini. Bhuthemba, ngiboshiwe ngizophuma ngonyaka ozayo. Lo ngagwetshwa u-25 years. Isigwebo sami sizophela ngonyaka ozayo. Ngiyafisa mfethu ukushintsha inzima impilo engiyiphilile la ngaphakathi. Abantu abayiphathe kahle. Mhlampe ngelinye ilanga uyongibona kwamanye ama-podcast engiyobe ngichaza udaba lwami lonke. Ngiyabonga. Sibingelelayo ngani zakwethu-ke, ngiyacela uma uqala ukungena kuleli khasi lethu, cofa subscribe button kule channel Umgosi. Mngani zakwethu-ke, nayo-ke insizwa ibhalela ubhuti Themba ngodaba lwayo-ke ngane zakwethu-ke. Mina-ke nawe bengathanda sihlangane kwi-comment section sizwe uvo lwakho uthini ngalolo daba. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button kule channel yethu. Danko.